Together, growing in faith, changing communities. Igama likayisebene indodana nomoya ucobileyo. Musa wenkosi yethu Jesu Kristu, uthando likaNkulunkulu uyise, uzelwe ngomoya ucobileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe uJohanesi umvangeli isahluko sesishagalolunye amavesi 21 kuze kube 30. Kulo nkathi uJesu wathi kubaFarisi, ngiyemuka mina niyakungifuna nokho niyakufela ezonweni zenu. Lapho ngiya khona mina nina ningefinyelele khona. AmaJuda abesethi konje uza kuzibulala yini ngoba ethi lapho ngiya khona nina ningefike nina. Wathi kubo, nina nivela ngaphansi, mina ngivela ngaphezulu. Nina ningabomhlaba, mina ngisiye omhlaba. Ngakho ke ngithe kini niyakufela ezonweni zenu. Uma kambe ningakholwa ukuthi nginguye, niyakufela ezonweni zenu. Basebethi kuye, ungubani wena? uJesu wathi kubo, khona okwempela ngabe ngisakhulumelani nani na? Yebo kuningi engabe ngiyakhuluma ngani kini, nginijezise ngakho, kepha ungithumileyo uneqiniso. Nengikuzwile kuye ngikhuluma emhlabeni, bona abaqondanga ukuthi uNkulunkulu ombizile ambiza ngokuthi nguyise. uJesu wayesethi kubo, uma seniphakamisile indodana yomuntu niyaqonda ukuthi nginguye, nokuthi angizenzeli lutho ngokwami, kanti ngikhuluma njengobaba engifundisile. Ongithumileyo ukimi, kangishiyi ngedwa, kodwa ngihlezi ngenza lokhu angithumileyo nalokhu akuthandayo. Abaningi bakholwa kuye ngalezi zinkulumo. Thandwa zami, ngiyayithanda lenkonzo uNkulunkulu ayenzayo nayivusayo. Abamqondi uJesu ungubani. And kukaningi nathi sihluleka singaqondi singazi. Khona lento ayishoyo athi niyakufela ezonweni zenu. Yazi uma uyibheka kahle lenkulumo ishiwo umuntu omdala, usuke isho esedikibele, sekhathele, engasazi yini okunye azokwenza. Athi methi bantu bami ngenzeni kunina. Athi ngizame konke, ngikhulume konke, nginambulele konke, nginitshele konke. Athi kube lokhu enikwenzayo bekwenziwa emthini omanzi bekuyakuba ngcono. Ukube lokhu enikwenzayo benikushoyo beniqonda bekuyakuba ngcono. Kukangaki thandwa zami singena ogibeni, senza izinto singayiqondi imphumela yakhona. uJesu uthi uma ningaguquki, uma singashintshi, uma singenzi okuhle nokuthandekayo uNkulunkulu, siyakufa sifele emanyaleni. Yangithinta mina lenkonzo ngoba mhlawumbe into yokuqala efuna ukuba ngiyenze inkonzo yempenduko. Inkonzo yokubheka ukuthi Nkosi kukephi la engahambanga khona kahle. Kukephi la engenzanga khona kahle. Kukephi la engidinga ukuba ngisizwe nguwena. Balekile lenkonzo yokubuyela kuNkulunkulu. Balekile lenkonzo yokucela
ukuvikelwa nguNkulunkulu. Esibili, inkonzo engithintayo uma uJesu ethi ngiyaqonda ukuba ngivela kuBaba nokuba nguyena ongithumileyo. uJesu ayikho into azenzela yona engathatheli intando kaNkulunkulu. Leyo nto iyangithinta ke futhi iyangishaya ukuthi kakade ngiyamlalela uNkulunkulu. Sho njalo mekhuluma athi lalelani lokho kushiwo uNkulunkulu emabandleni. Ngiyakwazi ukulalela uNkulunkulu. Ngiyakwazi ukuthobela izwi lakhe. Athi ubhala kahle izwi lakhe linamandla, izwi lakhe liyisimsedari. Athi izwi lakhe lingu-amen. Kwesinye isikhathi akuve kulula ukuphikisana nentando kaNkulunkulu. Akuve kulula ukwenza okufunwa yimina nenhliziyo yami. Akuve kulula ukwenza okujabulisa abangani bami, ngibalekele iqiniso elinguKristu. Inkonzo uNkulunkulu asibizela kuyona, inkonzo uNkulunkulu asifunela yona, inkonzo yokuthobela izwi lakhe. Athi encwadini yakhe athi abantu bami ababizwa ngegama lami mabazithobe phambi kwami. Athi ithobeni esandleni somusa sikaJehova, athi khona iyakuniphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Ngibuka inkonzo yokuthoba nokuthotshiswa. Bese ngibuka le nkonzo uJesu asifundisa yona. Athi lapha indodana yomuntu seyiphakamisiwe, athi ngiyaqonda. Eyibuhlungu lento eshiwo uJesu, athi indodana yomuntu seyiphakamisiwe, athi ngiyaqonda, athi ngoba ngiyobadonsela bonke beze kumina. Yobuzwe umzali ethi laba bongikholwa bongikhumbula singafa. Khona abanye abantu ithandwa zami empilweni zethu esiyokubona ukubaluleka kwabo bengasekho. Uma besanathi, uma besahleli nathi, asikuboni ukubaluleka kwabo. Siyabacwasa, siyabahlukumeza, senza konke, akasuswe kuthina. Muzu umzali ethi nina niyongibonga, athi mntanami uyohamba uyelibeni, athi uyofika ukhale, athi uyofisa ukungivusa, athi uyofisa ukukhuluma nami. Ayitshela umntwana ukuthi hayi uma uyabheda, ayitshela umntwana ukuthi hayi uma uyangiqalekisa, kanti umzali akaqalekisi. Uyasho umzali ukuthi mntanami awukulalela amazwi ami, awukwenze ngikucelayo, ngoba siyofika isikhathi la uyofisa ukungivusa khona, la uyofisa ukuthi ngikululeke khona, la uyofisa ukuthi ngikukhuze khona, la uyofisa ukuthi ngikuvimbe khona, kodwa ngingasakwazi sengilele kubandayo. Sho njalo namhlanje uJesu thilaphi indodana yomuntu seyiphakamisiwe. Khona abantu abaligugu empilweni zethu. Khona abantu abayisipho uNkulunkulu asipha sona. Basithande, basinakekele, babe ikona konke. Kodwa thina sihluleke bahlonipha. Iyodwa into abayicelayo, inhlonipho. Athi kodwa la ngohamba khona, la ngobonga khona, la ngokusekwanele khona, yikho into ebuhlungu empilweni. Then umzali ethi hayi mntanami enza njengokufisa kwakho, hayi mntanami enza njengokuthanda kwakho. Bokwazi umzali bese fike kuleso sigaba segeza izandla kwena, kodwa futhi bokwazi ukuthi nezulu uqobo lwabo seligeza izandla kwena. Ayikho into ekulungelayo emhlabeni uma umhlaba nabazali bakho obone baze bafike esinqumeni sokuthi sebekhathele wena. Ayikho into elungayo. Emthanda uJesu methi uma indodana yomuntu seyiphakanyisiwe, athi ngiyakwadonsela bonke mina. Athi ngiyobasindisa nasekufeni kwami, athi ngiyobabusisa nasekufeni kwami. Khuleko wami ukuba uNkulunkulu sinikeze amandla okubekezela,
sinikeze amandla okuqhubekela phambili. Ndlovukazi Yesu la ibe nathi, mayisibusise, sivikele, mayisikhanyisele, sinike amandla nomusa nothando likaNkulunkulu uSomandla, yena onguyise benendodana nomoya ogculileyo.